Bezigcwele zinyinyitheka izinxanxathela zezitolo ezindaweni ezehlukene zezwe njengoba kuwusuku lokuthi abantu asebebadala kanye nalabo abaphila nokukhubazeka bahole imali yabo eyisibonelelo esivela kuHulumeni. Abantu abadala bakhala ngokuthi bavuke kusempondozankomo kanti sebeme isikhathi eside kanti namadolo awasavumi. Bakhala nangezingcwelengcwele abasaba ukuthi zizobaphuca imali yabo njengoba ziqoza nje izinto zokuhamba. Yize kunjalo ke kodwa uHulumeni uthi konke kuzohamba kahle. E-Alexandra enyakatho yeGoli kuthe kuqambe kushaya ihora lesithupha bese kuvele kugcwele phama abantu bezolinda ukuthola imali yabo yesibonelelo sikaHulumeni. Ungqongqoshe wezenhlalakahle uLindiwe Zulu uthi nakuba kunengqinamba ezikhona kodwa ke konke kuzohamba kahle. It's all systems go. We were happy that we were assisted by Treasury first and foremost by ensuring that we get the money on time so that the payments can start today and tomorrow. Enxanxatheleni yezitolo eJabulani Mall eSoweto nakhona bebebulala inyoka abantu bezohola imali yabo. Obambe njengowengamele ezenhlalakahle esifundazweni uPanyaza Lisufi utshele iSABC ukuthi wonke amaposi kanye nezisebenza kwaSasa bami ngomumo ukuholela. We're quite convinced that we are on track. Yes, it's difficult. Yes, the numbers are huge. Yes, everyone is panicking. People want to buy groceries. People want to ensure that their children are fed. And therefore, there is an element of trying to push things as fast as possible. Zivuke kusempondozankomo inkulungwane zabantu abadala kanye nalabo abaphila nokukhubazeka njengoba kuholwa nakhona ePortshepstone kwaZulu Natal. Ngiphume ekhaya nginokusaba kodwa manje ngibona sokukuhle. Ngene 7 emotweni asazi noma kuzoba njani uma sesiphinde impahla impahla. NaseBloemfontein eFree State bekuyiso leso abantu bebamba imiqemide bezohola. Lapha ke bakhale kakhulu ngokuthi bekusebenza umshini owodwa wokukhipha imali nokwenze ukuthi zonke izinto ihambe kancane kanti naseposini bekungakavulwa. E-Eastern Cape nakhona beyikhona izikhali evele ebantwini abadala njengoba umama uPatricia ukhale ngokuthi sebeme isikhathi eside kule miqa kanti namadolo awasavumi wathi basaba nezinsolaboya okungenzeka ibagcweleze imali yabo njengoba ziyindlala nje izinto zokuhamba. I managed to come with my food, but I'm scared when I'm going home because the church is standing by the way for us because they know this date is their granny's pay. Into sisukelayo ubange kuba sivuke ngo2 sizohlala lapha kude kuvulwa ke ngelaxesha kuvulwa ngalo. Bangaphezulu kwegidi eziyishumi abantu abahola imali yesibonelelo sikaHulumeni kanti ingqinamba ekhona kwezinye indawo ukuthi usuku lwanamhlanje nakusasa belenzelwe abantu abadala kanye nalabo abaphila nokukhubazeka kodwa nalabo abaholela izingane babonakala baphume ngobuningi ukuzohola.